Mana zasemhleni azongigqokisa. Umjiva ngase ngugqoka umjiva. Base benginika nesigqoko. Ngicathulo ngamusha nje. Abaningi bayalazi lo foto lami la ngathi inova lokho mina ngiyabonakala lona ukuthi hayi indoda inova. Uthe kusenjalo. Base ngivivinya bona labantu bengigqokisa. Baqala manje bathi siyanikela baba. Bacela lokho yena lokho ya. Ngase ngikhumbula ukuthi ubaba kwenze wayithini mangabe umuntu ecela ukuthi impendulo ithini. Nami ngase ngibabusisa nje ubaba yenza. Amen. Bahambe bacela izinto bahambe into eyangithusa neyacishe yangijabulisa. Ukubabona bebuya ngakusasa bezobonga ukuthi kanti uShembe uyashesha ukuphendula. Kwase kuba khona omunye ke owayesebenza ngaphakathi owayefuna ukungikala mase kushiwo ukuthi ngempela lento ubaba unginikizile yini yona. Wasenikela lo mnumzana wayengaphakathi angisho igama lomuntu kodwa wayekhonza ukudlala amahasha. Wathi baba ngicela inhlanhla. Ngisaye emahashini ngicela inhlanhla baba ngicela ubuya nemali. Ngase ngithi inkosi ibusise. Lendlo yodlala amahasha. Yafika emjahweni eyabhetha yawina. Yabhetha yawina. Yabhetha yawina. Yayisibuya ize kumina baba ngizobonga yasenginika 500 rand. Yasibona lento ukuthi ikhona. Mana zaletha abalwile abantu balelizwe belwa nabantu abakade befisa ukungena kulomusa. Kodwa ke ngoba sesingenile sesishayeleni isipingile. Wemana zaletha lento kaShembe iyingozi abaningi abayazi abayiboni special abakithi. Lento yazi inkinga yakhona ukuthi umuntu uqala ipractice. Yabona lokho kwasuka kumkhulu kuthiwa enye indoda. Bathi umkhulila ngengekho. Yasingena endlini ethola itafula. Uyapractice njalo. Waphinde wangena endlini wathi khipha isitalo. Wasibeka ngale emva kwethu. Waselanda isigqoko. Wasihlaba ikhanda waseyohlala lapho. Kodwa manje wasesibeka emehlweni ukuze laba abazonikela bangamboni. Umuntu obangisa lesihlalo uqala inkosi ephilayo ingakhothami. Uyamabo uqalisha. Bese nina ke manazalitha niyamvumela. Inkosi. Bese naye yaqolosha. Athi into yakithi. Akuyona into yakithi, into kaNkulunkulu. Amen.
babala abantu bakashembe ngaze kuphele imini isandla sonke sengancane ababe practice kodwa belekelelwa yini lamaNazaretha nike lithi umuntu ayongenisa umtetele unamfaka umuntu emlilweni ngabafaka abashembe emlilweni seniyahluleka yini labo baba befundisa ukuyingenisela umtetele senifuna kube khona umuntu akashembe phambili noma nje nimcathulise ukuthi hayi cathula wena sekuzolunga mina amaNazaretha angizange ngipractice futhi ngangibasaba abantu laba abanje befundisa ngafuna ukuthi uzobefundisa ngoba ngangisaba ubaba kodwa ngiphoyisa la ngaphakathi ngilingakabi iphoyisa leli ethi umkhiza lisasebenze eGoli awulaphatheka kabi lithi ngiphandle shaka ngathi mina hayi ngobuye nguthathe ngambona sesento uphatheke kabi ngathi ngobuye nguthathe kuba into eyodwa ngisaba ubaba wami uhamba ngemoto uzothi umuntu engathi ngine-R1 kanti usela eduze kwami bayengakasho umfana usuyanikelisa wathathe amandla awungikhona sekuthi ngelinye ilanga ufika umlungu ebuhleni uhamba nomama weNazaretha uneplazi lomlungu uzobika inkomo zakhe ziyantontwa bese mina ngifike ngimbusisela amanzi ngiqale ngimbuze ukuthi laba lo hamba naye bakhonzelaphi labo hamba nabo banikile indawo ukuthi bakhonzele ngoba wena usula uthi umlungu sengabanika sengithi inkosi imbusise sengimbusela amanzi kumlungu ngithi yena uyabona lapha engena khona uyofuna ucele ngalamanzi nalapha ekhipha ngakhona inkomo ufuna ucele ngalamanzi ufike uwandise kabe emaningi wafika umlungu ekhaya wenza njengoba ngumtshelile uthenge lila ngasebehamba umlungu nabantu abasebenza kuyena bebheka yona imfuyo bayithela phezu kwawo amasela ehuqa ubuthongo kwase kuba ukuboshwa kwawo wasebuya-ke lo mlungu eqhuba iy'nkabi ey'mbili ezobonga into engimenzele yona le nkonzo amaNazaretha hayi isiqhubeke kakhulu kangoba isisiza zonke izizwe India liyahluleka eMandiyeni libuye lizila umlungu uyahluleka belungwini abuye zila awusekufike omunye umndiya lawo wesifazane uzodlelwa impahla zakhe naye ngimenzele lezi zinto engazenzela umlungu uba sena-ke namanzi yena waya-ke ekhasino unkosikazi wendini
wathi uyadlala-ke vele wawina enkulu imali isitolo sakhe sesesiwa nomuzi uzodle wasekwazi ukukhokhela lezi zinto wasebuya efisa ebuza kulo owayemlethile ukuthi uphi lo baba manje ngaleso sikhathi sasikamhlabela ingane sosuka siyelinda umuntu oqala wafika ezobonga elinda yilo lelindiya la nginika u-10,000 rand athi liyabonga into engilenzele yona isitolo asisawi nomuzi awudliwanga manje nala sikhona-ke sike sahamba sike saphuma singena kuloko kokugcina-ke liyazi ikhehla lizobika kodwa manje ikhehla uma ulibhekisisa uyabona liyazazi izinto lithi baba bayanginuka bathi ngiyathakatha lithi mina wena mkhulu bakuzwana abantu bekunuka ukuthi uyathakatha nje kodwa angazi uyaphendula umuntu omdala ukuthi akazi usephindiwe ihlolo yena-ke manje ngithi mina usebenzaphi baze bakuzona nje abantu nani ekhaya useyisholo yena uthi umfundisi umfundisi namakhambi ngiyawasebenzisa ngithi mina nakho-ke kathi lo ucashile ngakubamba kanti namakhambi uyawasebenzisa futhi umfundisi ngithi mina uyabona uma ufuna ukuphila atho kodwa wale zinto uma ufuna ukuba inyanga yiba inyanga ukukhohlwa iBhayibheli uma ufuna ukuba umfundisi khohlwa imithi uphathe iBhayibheli lezi zinto ayihlangani uthatha ethi basapha babazobulala abantu uma uthi umfundisi phathe iBhayibheli uyeke lokhu kwamakhubalo kodwa ngambona ukuthi kulikhulu ekuhleni kwami ukuthi hawu baba lezi khama ngayiphi